Sanibonani, welcome back to my channel, guys. Welcome back to Mkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you so much for subscribing, for liking the videos, for sharing ama video no comment into kanjani. Ngiyabonga kakhulu guys. Ningakhohlwa njalo nokuhlela niwabuka ama ads. Lokho kuyasiza kakhulu. Thank you so much for helping me grow le channel lena you guys. So mina ngumuntu othanda ukuthi nama comments ngiwafunde kakhulu bese amanye ngiyawa address mangabe ngiyafila like kumele ngi-address into ethile kwenzela ukuthi nalo mhlawumbe obe nalo mbuzo ezophenduleka mangabe ngiyaphendula a particular comment. Okay, asekhona ama comments engingaphendula futhi nalana ngizothanda ukuthi ngiphendule enye i-comments. Ukhona udade othe awubolungisa umphimbo wakho angazi besho ukuthi ambolungisa umphimbo before ngiqala i-video. So ngithanda ukuthi ngimphendule ke ukuze nani ke eninenkinga nokuthi sometimes umphimbo uyawungahambi kahle mawuloku ukhulumile kanje. Uyazi guys, sometimes uyathimula, sometimes uyakhwehlela, sometimes kube ngumphimbo manje uvaleke nje usathi uyakhuluma. So understand leyo comment ngizothanda ukuthi ngiphendule kanje udade. Ngibonile udade umuntu oyintombazana uthi akulungisa umphimbo wakho uyasiphazamisa ke. So okay, you know into engumphimbo vele mawuzoqala i-video sukulungisile bese ukusho ukuthi ngoba guys siyakhuluma. Do you know guys how painful it is to uhlale phansi ukhulume for up to 10 minutes or 15 minutes ukhuluma untshela ukuthi wena ungakhuluma for all those minutes umphimbo wakho ungavaleke or something ingenzeki. Sometimes awuthimule nje uthi sathi uyakhuluma kufike something bese uthi oh guys sorry, excuse me. That's why sometimes when those things happen you just say okay sorry, because yenzeke nawe urecorda i-video is either uzoyi-edit or uyicut that part. Nama ngibona ungabalekile ngivele ngiyeke nje vele ngingakhathi nokukhatha that part, especially umphimbo unokuthi uvaleke sometimes sathi uyakhuluma uze so-block khilo vele something like that, you know. Umphimbo, just clear your chest and then continue. So ukuthi umuntu ubusuba nenkinga yokuthi umuntu uyavaleka umphimbo ekhuluma, ngicela ukuthi uhlale lapho phansi ne ungikhulumele for up to 15 minutes or 10 minutes ungitshela ukuthi ayikho into yenzekile ukhuluma azaqeda for all those minutes. Guys, lezi izinto kumele nizi understand but we talk like imagine I have 2 channels, kumele ngirecord ama video for wonke lawo ma channel. Sometimes ngi-upload 2 in a day kule channel, sometimes 2 in a day kule channel. Usho ukuthi wena umphimbo wami uzohlela uclear kanti noma ngawu-clear before starting a video still uzovale kumphimbo bese sorry guys, something like that. I always mention sorry, okay, because ngizothini guys, I'm always talking. So ungaba nenkinga ngempela ukuthi umphimbo womuntu uyavaleka bese uthi wena uyaphazamiseka. Angithi ngizwile mangithi sorry, that means I'm sorry bengayilindele lento ukuthi yenzeke but yenzekile, and then I clear my chest and then I continue. Hayi guys, ezinye zezinto kodwa sizicomplainela. But anyways, asiqhubeke sikhulume ngoSinemseleko guys. Kune story lapha nabasibhalile. Uyazi ngwenzile ama video ngoSinemseleko after efikile kule podcast. I think it says podcast about nothing. Ngwenzile ama video ekhuluma ngokuthi mangwabe wamphatha kanjani efika kwakhe into ekanjalo you guys. Udaba lwakhe lokhu trendile olukasine ever since waye kule podcast. Uye wakhuluma ukuthi ukalala engadlile yena sometimes abantu abafana noMakhuma noMangwabe bangamnaki nokumnaka, kodwa ke abantu abangathi bamnaki kakhulu bayamsiza omama abathembile, umama Yeni nomama Macele, something like that, ngoba labo bobabili uke wahlala emzini yabo kodwa makuyilabo because that's what she refers to them to uthi hayi yabona makuyilaba yi2 ne. Ukhona umuntu waphawula wathi yena simply because mhlambe usine ucishe elingana nabo. Ucabanga amakhosikazi kaBaba uMsamseli kulaba yithi uMangwabe noMakhuma siyazi ukuthi bancane. Yebo ngemzimba babuke kube bancane kangakho, kodwa ke ngokweminyaka yokuzala ngiyacabanga ukuthi bancane, not that bad but compared to Baba uMsamseli I think bancane. Bese le indodakazi kaBaba uMsamseli endala, so kungenzeka mhlambe badala kuye ngeminyaka nje engamngaki, bese uSinemseleko kube uyathatha ukuthi you know ogel bakababa into kanje ngoba uzwakala nje engabahloniphi nokubahlonipha. That's according to me, you know. So ukhona umoya wakho comment ku video yami enye, I think it's kule channel othe ngoba ubona belingana naye. I think that is very true. So uSinemseleko kuthena manje usanesilonda sokushiwa ke unina esaneseneminyaka ewu12, uma wakho adlule saseneminyaka ewu12. So bebesibhalile ke story lapha na kayisolezo indodakazi kaba somabhizinisi ophinde abe nohlelo oluqakambisa isithembu, uthando nesithembu. uMsamseleko ithi ike ilali ngadlile ize inonina abayinqwaba noyise ephila antofontofo. Usine Mseleko kulezi insuku undaba mlonyeni njengoba evutha bhengo laka
ezinganeni zakwabo ohlelweni laphana izingane zesithembu uvele aziyoca aze akhali izinyembezi kuloko kukhala uhlale ebalisa ngokuthi yena ukhishwa inyumbazane athi nezingane zakwabo zimbukela phansi ngoba nakho engafundanga. So esiteshini sokugcina kusine ucishe wabambana ngezandla nomfowabo uLwandle obekhala ngokudelelwa wosine nodadewabo Abongwe obethena akamqede, something like that. But I'll be honest with you, when it comes to ingane zesithembu ngiyawabuka ama episodes but angiwabuki kakhulu. Mind you, mina ngina DStv endlini ama ngisebenzisa uDStv ngagcina kudala ukuyikhokhela, I think I've mentioned. So ngiyawabuka ama episodes uma ngihlangane nawo somewhere. So ingane zesithembu ngiwabuki wonke ama episodes make sure ngiwabuka wonke uthando nesithembu. But le ngane zesithembu, of course I know the show, ngiyazama ukuyilandelela, but not all the episodes. So le ekaSinemseleku exabana nabantwana bakubo, I think ngiyibonile nje ama clips there and there. So nalapha exabana noLwandle, I think I saw that part. Okay, so uthe lapha nama ekhuluma kwi-podcast about nothing, uthe ukukhala kwakhe njalo kulolu hlelo into ejule kabi, uchaze ukushiwa unene seneminyaka u12 nje njengenye izinto ezihlale zimenza abe nemijunju bese eba nolaka akhale. So uthe uMacele okunini omdala uyena yedwa omkhathalelayo, uthe uMangwabe noMakhumalo bona abamfuni futhi abanandaba naye. So ke ngasithola kancane isikhathi sokuhlala naye kwaMashu kanti usezoshona. I think esho uma wakhe uthe okubhlungu ukuthi unina akazishonelanga kodwa usola ukuthi kwaba isandla somuntu hayi kwazi kwakubi. Uthe okwenza uMacele amnakekele ukuthi unina wamshiya ezandleni zakhe ngesikhathi esezoshona. Mina ngeke ngilale ngingadlile ngingazi ukuthi ngizodlani. That uSinemseleku ekubeni bekakhona eqhuba ke uthe akamsoli uyise ngokuhlala emthethisa, uthe akukona ukuthi uyamhlukumeza kodwa uyena uSine obemchukuluza ngokungamhloniphi uyise. I think she did admit on that podcast ukuthi zonke lezi inkinga abanazo nobaba wakhe usuke enguye ongahloniphayo ukuthi mhlambe uyamsola ubaba wakhe, just ukuthi nje unalokho kungahloniphi. So she did admit. Okay, uSine uthe ubevamise ukuthatha ke yonke imali yesibonelo sezingane zakhe ayidle emajointini nabangani. Utheke le mali uyihlanganisa nomholo awuthola ngokuvela ehlelo lezingane zesithembu. Uthe beyivithiza yonke uSine. She admitted, you guys, uthi ngivele ngizisole sengiyibhubhudle yonke imali. Ayikuba nguSine, you guys. But anyways, uyakhula ke njengoba admita nje kubonisa khona ukuthi ukhulile. Echaza ngobudlelwane bakhe nodadewabo uMpilo, uSine uthi abukho ngoba uhlale emvakashela uma esemakhaya kodwa avele amfice efake ama headphone engenandaba nokuvakasha kukaSine. Unokuthi uMpilo uyifake, uMpilo umefika lapha usuke efaka ama earphones nje yazini ebesethe uyakhuluma uMpilo wavele nje azidlalela umusic wakhe lapha. uMpilo umbombayi, meaning uyifake. Sike sayibona leyo episode lapho sineyakhala khona ukuthi uMpilo she's a fake sibling. Yize ethe uyazifela ngoAbongwe kodwa uthe bahlale bexabana njalo. Abantu bamshayela ehlombe uMacele ngokuba umzalo oqotho kuSine kodwa bathi uSine sekufanele abuyele esikoleni ngoba usemncane futhi akayeke ukugxeka abanye abantu ngamaphutha akhe. Bathe akavuke azithathe khona ezokwazi ukuzimela futhi axegise ekuthembeleni emadodeni njengoba ke ethe unendoda entsha emphethe kahle. uSine uvela athi angathola indoda, sengithole manje indoda. Hayi Sine kodwa Nkosi yami. That's why mina on my previous video ngithe mina I think okwenza ke abantwana bakubo bangamhloniphe nguyo mdala. They judge her from behavior yakhe bese bamthatha kancane kwayibona into enjalo because naye man hayi uSine akabe usisi omdala abonisa ubudala bakhe, something like that. Ukaziphathe ngendlela nje ke usisi omdala ingane endala kababa uMzamsele manje bazomhlonipha kanjani laba abancane. Uyayibona into engisho uMsele kwakhe watshela leli phephandaba ukuthi into eyona ubudlelwane bakhe noSine ukuthi akanandaba namathuba abalekile amnika wena empilweni. Wamnika umsebenzi uSine wayeke ukusebenza esikhundleni sokufunda ephutheni lokuthola umntwana wakhetha ukuthola omunye owesibili. Sike sabona ama video kababa uMzamsele ekhala, you guys, ngendlela uSine
aziphethe ngayo nokuthi nje mayemnikezile imali uhambe uyidla namadoda iyona into ebikhala ngobaba uMsamseleke. Siyakhumbula kunenye video yakhe yatrend ababa uMsamseleke ebonisa abantu indlu sine ahlala kuyo ethi liyambona akekho kuma vithi endlini amabhodwe abolile akade shiya sinephekile sekubolile umbheda undluliwe yonke leyo nto ubaba uMsamseleke nxa ukuthi abantu babemgxeka ngokuthi akanandaba noSine kushuthi wayesezama lapha ukuthi abonise ukuthi niyabonga ngiyazama but yiyo lendlela lo mntana ayiyona something like that you guys. So yeah man, angeke sithatha amasayidi ngoba nako asibazi istory esizibona nje through uthando noSithembu ingane zesithembu into ekanjalo guys. But anyways yeah man, uSine uthi uma wake washona ena 12. I think ibehavior yakhe yonke ufuna ukuthi athi ngoba ukhule ngena mama ukuthi bebekhona nje bezama kodwa nayo nalento yokuthi manje ufuna njalo ukusebenza lento yokuthi ngikhule nginamama isebenzise agxeka abanye abantu ukuthi abanandaba naye. But usuthi uyabheka ibehavior yakhe naye man, sometimes kuba nzima ukuthi udile nomuntu ofana noSine. But anyways ngiyazwelana naye kakhulu guys. I wish he can just grow, change behavior, uhambe ekhaya ngabuyi for days. Le yamadoda ukuthi angathola indoda hayi indoda yangempela kungasebenza athole inyale ngithole yangempela khona manje unezingane bakhala ngokuthi uyazala into ekanjalo nje you guys. Konke lokumanga akushintshe, just grow man, naye abe yinini elivuthiwe something like ukhulile kumanje uzofuna ukuthi abantu bele kube mdabukela ukuthi hayi uSine ngoba washonela uma wakho uSine. Of course yamdabukela but don't use that manje as the advantage ukuthi manje uqhubeke wena wehluleke ukuzenzela ngoba ayibazongizwela bethi ngoba mina nginama hayi man Sine hayi. But anyways you guys, it is what it is. She went to vent there on that podcast you guys. Kwatrend uMangwabe noMakhumane kwathiwa hayi uthe labo bobabili vela banandaba naye into ekanjalo. Wathi uMangwabe nangu wafika lapha wadla irole kwabe indaba enkulu yahanjiswa uyise naye kwaba nje iyo yonke lento. But anyways it is what it is. This is Nemseleko indodana kaBaba uMsamseleke, indodakazi sorry kaBaba uMsamseleke yena omdala ezinganeni zakhe. Thank you so much for watching this video. Like usubscribe njalo ungahlala ukhala njalo ngokukhwehlela ukuthi umuntu ukwehlelile umphimbo womuntu njalo ukuwa ngizongiba nenkinga yomphimbo cha ayina kodwa kukhona ukugwinya amathe inkosi yami sakhuluma kumele ugwinya amathi ezinye izinto asiz understanding. We are humans inkosi yami. But anyways ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuke le video, sobonana futhi kwi video elandelayo. Bye.